Emzuzwini eqopha ukuthi ngamashumi amabili ngempela yesele ngaphambi kolubumbane ihora lesibili emsakazweni abaqulusi community radio insizwakele ngempela ufisho omncane mayithi nje ke ngine crush ikhona lapha la ko Facebook mangathi uyaqoma ngavedane ngicela eqala kubaby ukuthi sithandwa uyavuma nemuntu wasemzini ukuthi ke ngikwelamanisa ngazi ke noma ikhona izinto ezifana nalezi khona ke insizwa sizozwa kabanzi ukuthi ngabe ngempela ufishi ezemncane nje kangaka uqhamuka phi nendawo usuka phi futhi nanomculo wakhe ufike nini endimeni yomculo usibone kuphi nomculi lezo zinto esizibhekayo ngeyosukile namhlanje esigqisi ngesengoma sobeke ngempela ke uhlelo lolo lungena ngo12 kuze kubumbane lona lapha yami ihora lesithathu siqise ngoma kubaqulusi community radio. Kanti emva kwalokho sijole lapha ingoma kanti encane mayithi ngivunywa uSathane ya nami ngimphuphile uSathane ngiqhawula bese ngishilo ke story sami uthe uSathane uqhawulana kamnandi kushiwo nje kuthi unempondo ayiluda ngaze ngimthole mina nempondo molo fish. Yebo sanibona ntothi. Uke waxhawula uSathane mhlawumbe wakuvuma noma hayi uSathane akakaza kuvuma mfana. Akakaze ngixhawule uSathane akaze ngixhawule futhi kodwa mhlawumbe nami mangabe kungenzeka mhlawumbe kuzokwenzeka ngixhawule ngivume. Ushuthi kusengenzeka ubamba i-meeting noSathane nithi uxhawulana usagcine nje ubona i-crush yakho ku Facebook. Impela bengisagcine ngakho ukubona i-crush lapha ku Facebook kungemina ngedwa ngicabanga ukuthi ke na nobani unayo i-crush lapha ku social media noma kuma social network ewonkana ngoba phela i-crush akusiyena umuntu osuke umazi noma umjwayelo ohlala umbona ngoba umuntu ohlala naye phela ohlezi umbona ngeke kwambiza ngecrush leyo muntu ngoba ngicabanga ukuthi kungalula ukuthi ukhulume naye awumsabi kodwa umuntu oyicrush lo msaba ayithi ambole yasitho lapha ku TV ngiyamthanda kodwa anginakho lokuthi ngakhonthi ngifinyelele kuyo kodwa mangathi uyaqhamuka ngacela imvumo lapha ku baby wami makuthiwa ngihamba naye ngishuthe naye kuze nami ngixolisa umoya ukuthi at least noma kungenzekanga lokho engikufisayo kodwa ngikwazile ukuthi ke na ngishuthe naye kube yilokho nje. Alright siyabonga kakhulu Fisho Mncane asiqale la singene endabeni yokuthi masikhuluma ngoFisho Mncane sisuke sikhuluma ngobani insizwa yakuphi le ekuthiwa uFishi omncane esizakhele igama isizakhele udumela ngegama elithi Fisho Mncane. Ngokukhulu kuyithoba nangokuzehlisa nje futhi ake ngiqale ngibingelele ngoba ngizange ngibingelele ngithi angibingelele nje iNingizimu Afrika yonke ngibingelele iAfrika yonke ngibingelele namazwe ngomakhelwane kulesi simo esinzima kangaka COVID-19 ngithi nje nami ngumfana osemncane ngiyazethoba ngiyazehlisa ngiphinde ngibingelela abaphathi bebaqulusi FM kanye nalo lonke ithimba elikwazi ukuthi kena lingiphelele isikhathi enginaso njengamanje njoba ngihleli lapha ngofisho omncane ngikulena interview kodwa ngizocela nje ukubingelela ngendlela ekhethekile ukuze nomunye eze ukuthi ke ni artist leli eselikhona njengamanje akusiyiso mahlala. Alright uFisho Mncane ufika nini endimeni yomculo i-album esiyiphethe yesingaka sithini isihloko sayo? I-album yokuqala lena ephumile isihloko sayo sithi ama-goals amabili iphumile la ophelile ka 2020 ngoSeptember nge-27 so iyona album yokuqala lena kodwa akufisha kusumuntu omusha i-album yokuqala cishe uyezwakala nanomsebenzi amhlamba amandla onawo akusi album yokuqala akusumuntu omusha noma uqeda kufika endimeni kade ngikhona kodwa bengenza ama single track ngenza ingoma ethi ziba uthunga leso sikhathi nesimo sokuthi ke namandla bengakavumi kahle so bekuba ilokho nje yabo. Alright uma sikhuluma ngoFish album esiyiphethe phambi kobuso bethu inezingoma ezingaki? Zishumi nesithupha u16 loyo engicabanga ukuthi ke na kwakuba ingoma ezaziningi kakhulu ezazingama hit neingoma engicabanga ukuthi ngangibona ukuthi abantu bayayidinga ngoba zishumi nesithupha nje akusajwayelekile ukuthi abaculi bekhiphe ingoma eningi kangaka kodwa ngumfana omncane ngakwazi ukuthi ke na ngizembe zibe ishumi nesithupha ngoba ngangingafisi ukuthi ke kube khona umuntu okhalayo wonke umuntu angifuna leseke naloyo ehlabeni dlule etholele yakhe ingoma kube ukuthi ke na wonke umuntu unelisekile wonke umuntu uyayithola ingoma ayifisayo noma ayidingayo kulo msebenzi kaFisho Mncane noma kule album yami engiyenzile.
Imngaka imkhakha ezweni ilase South Africa yemculo ingani wakhetha ukuhlabelela umculo kaMaskandi? Ngizothi cishe into vele biphila kumina leyo. Ngicishe ngizothi into ibiphila kumina leyo ngoba ekusukeni kwami ngimncane bengivele nje ngithanda ukugida ingoma, ngicula noma iyazi ihlaya lento ngoba ngangithi mangilanda inkomo zakithi thola ngibonala ngiyasina lapha emva kweinkomo ngibone ngicatshe kodwa ngibona abantu bangabangibonini ngizokhumbula nje ngelinye ilanga ngangike ngihlale ngivalele ngedwa endlini ngoba ke umculo ngangimthanda noma ngibukela ke nomjijelo ngidlala ingoma zakhe ke ngiqoze kube yileyo nto leyo ngihleli nje ngivalele endlini uthi ethi mayiqhamuka abazali bengibuthi ngenzani ngithi haya ngenza lutho ngiyeke leyo nto engenzayo ngalokho ngihlupha ke ngokuyivalela endlini ngiyenza lento ngihlupha ukuyivalela endlini kuthe ngelinye ilanga ngathi ngicela nje umabe nobaba ngathi ngicela nje behlale ngaphandle ngizoperforma mina as umuntu esuke esestage lokho ngicabanga ukuthi kena ngoba ngangiyingane kwakusho kona ukuthi shuthi iphupho lami ukuthi ngibe artist ngelilanga kodwa ngangingaphilile ngoba kunensizwa ngeke ngayikhohlwa kakhulu uDumisani ubuwahlatshwayo akuyiyona yabona lesiphiwo sami ngicabanga ukuthi phambili yona isiya record yawenza umsebenzi wayo lokho ngisondela kuyo ke nje mina ngisondela kuyo ngithi ngifisa nokuthi ngiyibhalele ingoma nokuthi ngiyobona estudio yathi qale insizwa ngoba uthi ufuna ungibhala ingoma akungiculele ngizwe ngathi ngiyacula ke mangicula yakhala ndo sino umsebenzi muhle kodwa angeke ikwazi ukuthi ke ngadla amandla ami kungcono wenziwe yimina ngqo iyona ke ikwazi ukuthi ke ningigqugquzele ngagcina ngene estudio mangiyenza ingoma lezi empilo engazenza abantu bayithanda kakhulu ngisase esikolweni bejabula nje nesupport ngayithola nami ngabona ukuthi okay lento iyona le iphila kumina futhi njengoba sihambe sahamba sasiya la kuleli zinga lokuthi ngo2020 kuze kuphume full album ebukeka yenza kahle kakhulu masibeka ingoma ethi ngine crush ingenise kakhulu kubantu le ngoma ethi ngiyahlupheka utrack 12 ingoma abantu abayithanda kakhulu noma engicabanga ukuthi ke izona ezibahlaba umxhwele nezinye ke yinini eyikhona nje oyitholayo eyilaphayo neyiphilisayo futhi. Alright mntaka baba ngenxa yesikhathi samsolanda ingoma yakho ethi ngiyahlupheka kungu track 12 ubhale ngesimo esehlakalele wena noma hayi vele thina masingamaciko siyayisiphupha ebusuku ukuze ngizokwazi ukubhala ingoma noma ngeke ngibuka isimo senzeka bese ngiyaloba. Ngicabanga ukuthi webhuti yebo mfethu yebo futhi yes ingoma lena ngingasho ukuthi isimo ebengibhekane naso sona lesi ebengicula ngaso kodwa kungesona isimo engathi sithinta ufishi kuphela uyabona umuntu engicabanga ukuthi ke namayilalela lengoma uyaye imthinde ngoba ngicabanga ukuthi futhi nawe njengoba ulapha emsakazweni njengamanje ayikazi nawe ngicabanga ukuthi ike yakuxaka impilo unephupho nawe lokuthi kena ufise ukuthi usebenze lapho estation ungazi ukuthi wenze kanjani uzama uyalena le ukuphuma ungena kodwa kungelula thothi kwesinye isikhathi uze urejecte kusho kubafowenu ngochaza nangale lonke ubizo yabona ukuthi kena ikuphi ungahlupha nje noma ikuphi okungenziwa ukuze kena uthole leso simo leso utholakala ukuthi no isimo sempilo isona esixakile nakuthi yiso esikholela ophathi ukuthi ke nogcine mhlambe ukulala esigangeni lilanga ulala ungadlile yebo futhi. Alright ufisha omncane simdonsayo emsakazweni abaqulusi community radio mayithi nje ke ngiyahlupheka sibuya nensizwa sibheke kabanzi ukuthi ke ngabe ngempela ke sibone kuphi nomculo nanokuthi ke ngempela umculo wayo mayubheka izohamba ihambe ihlale iminyaka emingaka emculweni mayibona yona le ndaba zompi yami into esizayo emculweni kaMaskandi. Le eshaya inkondlo ubani lento wazi usebenza nawo lapha? Ubalungile ungwakansele enquthu lapha kwaNdindindi isigodi. Lapha kwaNdindindi. Lapha kwaNdindindi ngisebenze kakhulu nje ngoba sekuzowabuza abantu engisebenze nabo ikhona nenye insizwa lapha yana igcoma lemvelo ngisebenze futhi nayo yasenquthu futhi nayo abantu awonye ke benobalungile bese kuba nensizwa yangakithi lapha ekuthiwa amashaza amahle ngisebenze nayo lapha kwenye ingoma track number 11 isihloko sakhona sithi bengayini ihloso khona esithi bengayini
Okay Yeah. Fish, njengamanje asambe singene endabeni ethi umculo ofikayo emculweni ngesikhathi ufika sekukhona oqhawe lami. Hey mina ngithanda usiyali iqhawe lami, usiyalo noma ngathiwa kumnyama kubomvu kunjani njani, ngiyofa lapha efa khona usiyalo. Njengomculo ofikayo kuniphatha kanjani lokho ukuthi ye madoda singathi songena endimeni singene manje sekumele siphuce abantu asebemkantshu bomvu abalandeli. Kuye wefuthi uyabona ukhawela njengoba ngingasho inhle yona lento iphinde ibe no kuba kubi ngoba idinga ukuthi ke nama ufika kanje ungathi ke ungazehlisa kakhulu kubantu ngoba bayasupporta bona ngifuna ukuqamba mangabe umfana ozehlisayo nokhombisa ukuhlonipha amaqhawabo. Kuba inkinga ke mangukuthi ke na umuntu othatha isayidi ke wena ke njengokuthi mhlawumbe uzothi mina ubana ngemphiwe yabona mhlawumbe njengoba singabaculi angeke ngikufihle lokhu sinabantu esibalandelayo nathi esibasupportayo. Yebo manje mawuzogcina ukuveza lokho noma athiwa kuyaziwa kodwa kumelanga kube nokuthi uyaxeka ezumlandeli ukhuluma kahle ungabi nankinga nabo bonke nje ubathande bonke ungabi nankinga noma ubothe awubafuni kunento engizoyisho nengizoyicacisa futhi kuneminyango kumele ivuleke kuze ukwazi ukungena kuyo kumele uzehlise uzethobe uzenze isilima ubheke phansi noma ubothi kunzima noma kubuhlungu noma ubone ukuthi awukuthandi lokho kodwa kumele uzenze umuntu ongaboni ungayiphakamisi ukuze ukwazi ukuthola lento oyifunayo ngoba uma uzoqhamuka ukuthi wena uzothatha isayidi noma uzokwenzani izokushaya leyo nto leyo ugcine unganakekile ngaso sonke isikhathi kumele ubahloniphe abaculo obafice bekhona endimeni uzehlise futhi kubona. Alright, umfundo engwakandlovu uthi khuphuka qhawe icoka amakazi le style icoka amakazi lithi up lapho bese kuzoba ulindi okuhle ngwakamkwaba naye uthi no qhawela kithi iyavutha ngalendlela eyisimanga bese kuzoba uthabani naye nje ke ukhona ngaso lesi sikhathi. Mhlambe Fish ngiyawuza umculo wakho ngiyawuthanda ngalendlela eyisimanga. Zikuphi indlela zokuthola online isandla ngiwuthola kanjani ngoba ngiyawufisa ngiyawuzwa uyangijabulisa. So umculo wami uyawuthola lapha kuma digital platform kodwa ingoma ozoyithola lapho njengamanje lengoma ethi ke ngine crash bese kuthi ke lezi ezinye ingoma zikhona kulawa amanye njengako YouTube uzokhona uyithole nakona khuzane lezi ezinye indawo o MP3 juice uyakhona uyithole nazo nakhona uma ungabe ugooglisha nje ubhala Fish omncane nombhala kuphi ik-direct straight kusendele ku YouTube uzoyithola zonke zikhona kulawa amanye ama platform uphinde ukwazi ukuthi ke na uyithole inakhuzane ingoma lethi ke na ngine crash. I-album yakho yokuqala le ihamba kanjani ngokuthengisa nanesasasa ebantwini idumela inalo ngokuthengisa kona kuthengisile kodwa hayi ngaleyo ndlela futhi ke na ngiaccept lokho ngoba ngumfana osafika engifisa ukuthi ke na abantu bengazi ngiphinde ngizocela isupport kubona so angeke ngithi ke na ngithola imali etheni ngithole nje leyo mali futhi nami bengingabhekile ukuthi ke hayi sengibheka ukuthi ngenza imali mhlawumbe ngifanise nabaculi esebekade bekhona endibeni ngoba ngisafika ngizokhuluma nje mhlawumbe enye into ezothi umunye umculo lo mfana uyabheda noma ubulala umculo yabo into kanjalo kodwa ngithethe i-album yami ezinye zengoma abanye abantu bengibapha zona ingoma ngo WhatsApp isizathu balokho ukuthi yena ngiyazi uFish akakathengisi uFish akaziwa akulula futhi njengoba nje uwena ubungangazi kwawena akulula ukuthi uwena usuke nje uma ufika ukuthi nangu uFish omncane ayeke ukuchazwe indlela engigqoke ngayo bese uthi ke hayi uFish omncane ithike na ngizothatha naye sithi ngiyozwe endlini ukuthi kwenzalana angeke ukwazi ukwenza lokho kodwa kudingeka ukuthi ke na uze kuqala ukuthi ke na udume ngani lo Fish yini aziwa ngayo lo Fish uyabona noma afike ngayo kodwa ukuze kwazi ukuthi kwenzeke lokho kudingeka kona ukuthi ke na ngiqale abantu ngibazise umsebenzi abangakangazi ngoba phela abantu abangazi kakhulu abantu engisondelene nabo kodwa umculo sidinga ukuthi ufinyelele yonke indawo ngakho sigcina sokuphusha ku WhatsApp emagroupini nomunye manje kusho mhlawumbe lapho ngathi ukhona ukuthi ke na siyamazi uFish omncane ekonquthu kufika ukukompangana ukhona ukuthi ke siyamazi uFish omncane ngani ngayo lento ukuthi sayiphusha ingoma beyithole omunye ke besathi cha mfowethu ngifuna ukwenza ubulungisa umsebenzi wakho senguzwile ngokuthandile ngicela ukuyithenga CD noma ngicela ukukhipha imali ye-CD izingoma unginike ngo WhatsApp ukuthi ke nawe kube khona okutholayo usekwenziswa yini lokho kukhona asekuzwile hayi ukuthi uvele wakwenza nje alright Fish uma ngempela senza kanje siyayibona iCD yakho yesibili elandelayo mhlawumbe kuwo lonyaka noma ngonyaka ozayo noma no ngisazolwa nale isazongifaka ebantwini
webhuti asihlehla udwendwe umakoti engacacile. Uthemba nje lona esiyakuwo i-album kaFishi izobe iphuma futhi elamanisa iCrush. Angazi ngoba kubuke i-challenge lapho inkulu yokuthi yena abantu bathi ngizogqiba lo mgodombi weCrush noma ngiyohluleka, kodwa impendulo zizophenduleka ngoSeptember. NgoJuni ngizoqala ngingene e-studio. Kuyimanje ngibhizi ngiyabhala ngoba ngifisa ukubhala ingoma enkulu ezohlukanisa unyaka kulokho impela ukukhipha isikolo. Ngizokwenza okungaphezulu kwalokho. Ngicabanga ukuthi ngizoyiphinda mhlambe kathathu le album le ngokwezimo, ngoba mangabe ukhipha kwamele ukhule kufana namanje ngonyaka odlule ngo2020 mhlambe ngibekisa mhlambe bengina 20 kulonyaka u2021 sengina 21, okusho ukuthi ke na ngikhulile ngokweminyaka nangokomculo. Kufanele futhi kube kanjalo ngikhule ngi-upgrade, kungakuthi ke kunalokho bethi hawu yayingcono le nto ayikhiphe noma ayibanjela ukuthi ke ezenze leyo nto leyo. Alright, Facebook, Twitter, Instagram sikuthola kanjani njengoFishi? Sifuna ukukulandela sazi ukuthi wenza inini kuphi kanjani. Ku-Facebook wami ngicela abantu befollow ipage lami uFishi omncane, ubhala Fishi we-English uthi dot uthi omncane, ushi space uthi silwane, ushi space uthi samanzi, Fishi omncane silwane samanzi. But noma athi ukuhlanganisile ngicabanga ukuthi uzobona ngezithombe zami nangakho konke nje ukuthi ke hayi uyena uFishi lo uzobheka nangama-followers ukuthi ke hayi akusilona ifake leli uyena ngqo uFishi omncane lona. Noma makwenzekile-ke ungalandela i-account yami uSiphiwe Fishi omncane ukwazi ukuthi ke na-ke boku-add mina epagini. Uthi ku-Instagram ngiphinde futhi ngibe uSiphiwe Fishi omncane nakhona. Ku-Twitter nguFishi omncane SA ikhona lapha ku-Twitter. Ngisemusha lapha ku-Twitter nje ngisafika ngiseyivukane lapho lapha ku-Instagram akusafani sengithe ukuzinza kodwa-ke khona ngiyatholakala kuzo zonke indawo. Mangabe kwenze umuntu efuna ukungithinta-ke ku-WhatsApp zikhona inamba zami lapha epagini uyayifonela. Mangabe kwenzekile uyifonela yangangena noma yangaphendulwa ngicela uWhatsApp ikhona le ka-WhatsApp. Ngaso sonke isikhathi ifoni ihlale kumina ihlale isesandleni. Khona thu khona kwenzakalani? Sesivalelisa nje mfana kithi ingoma yakhe khona thu khona kwenzakalani ngayo? Wayibhala isimo simi kanjani bese kuba ngawakho okuphetha nokunxenxa uxhaso kubantu baseBaqulusini. Uhlabe esikhonkosini ngangizocela ukusho nje kancane iyasho ngithi le ngoma ngihlaba phansi ngedolo ngiguqa phansi ngizocela nje ngizocela ukuhlobokini ngulela kini balandeli bomculo ngicela kini bafowethu ngingamukela ngani niyakwazi ukwenza mina ngani nomqumeni nambeke balazweni ngani niyakwazi ukwenza mina ngani nomtshengiseni nambeke balazweni. Ngizocela nje support kubantu ngoba ngikholela ukuthi ke na wonke umculi okhona eNingizimu Afrika nakwamanye amazwe wenziwa abalandeli ukuthi abela ekhona. Kodwa before sesiphume futhi sesizovala nje ngixolise kakhulu ngokukuphulela isikhathi sakho. Bengicela nje ukubisa abantu into eyodwa encane engiza nayo ku-album ezayo. Asizwe mfana. Insizwa uFishi omncane emsakazweni naBaqulusi Community Radio. Sizwe surprise wakhe bese siyavalelisa bese siyahamba. Sizwe Fishi khuphuka mfana. Angazi noma ngizwakala lapho intambo. Hayi khulileka mfana ngiyakuzwa mfana. Baba ngisehlanye Baba ngisehlanye Baba ngisehlanye Baba ngisehlanye Mina ngisehlanye Baba ngisehlanye Mina ngisehlanye awu mina ngisehlanye awu ngisehlanye
angifuni ukufa mina ngingenalutho, angifisi ukufa mina ngingenamali, mina baba ngisehlane Siyabonga. Alright, kubonga thina Nsizwa Fisho Mncane, sengazathi umculo wakho nomsebenzi wakho ungahamba kahle ngalendlela eyisimanga. Uyithole nawe impumelelo ezweni laseNingizimu Afrika. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Siyabonga futhi. Alright, Fisho Mncane lo besixoxa naye emsakazweni abaqulisi community radio.